Ngakho-ke izimbangela zokulahlekelwa isifiso sokudla kubantu abadala. Lokhu empeleni kuyisikhalazo esivamile kakhulu esibona kubantu abadala. Eqinisweni, namuhla nje ngibone okungenani iziguli ezintathu noma ezine ezindala ezikhalaza ngokulahlekelwa isifiso sokudla. Ngakho ukulahlekelwa isifiso sokudla kubantu abadala kuyisihloko esibanzi kakhulu. Kunezizathu eziningi ezihlukene. Isizathu esivame kakhulu engisibonayo, uyazi, ukungakwazi ukugaya nokungakwazi ukugwinya. Iningi labo liyakhunjelwa, linegesi, liyakhunjelwa, linezinkinga zesisu, likhala nge-acidity. Abantu abaningi abadala babonakala bephila bodwa futhi lokho kudabuka kubavimbela ekuzameni ukuthola okuthile ukudla ngaphezu kwezinkinga zabo zokuhamba ukusuka kwenye indawo ukuya kwenye. Ngaphezu kwalokho, kungaba uphawu lwazo zonke izifo ezinkulu ezidinga ukuhlolwa nokwelashwa.